Phuma kimi. Ngakufaka kwelami iphakethe ngagegetheka. Wangibuza imibuzo ngami ngaphendula. Ubufuna ukwazi konke okujulile ngami. Angikufakelanga isibuko konke bengikubona kahle. Ngashaya phansi kwashunqa lona bengizidinga ngibone. Ithemba lami likho kuwe likwabanye abafukulanayo. Abakuthwala ungabuza umzima bokunyathelo ohlabayo. Nokuqhuzuka kobhozo bufihlwe esicathulweni akusabonwa. Phuma kimi, phuma kimi, phuma kimi. Ngikubone ngokuhamba ubungeyena umngani. Ubungugazidlele ugombela kwesakho ongenandaba. Uthatha konke kube ngokwakho unginike izinsalela izivuthuluka. Awungiboni emehlweni akho ngingumfana omncane okhangezayo. Awungiboni emehlweni akho ngiyintombazanyana encane ekhangezayo. Awungiboni ngokwakho isinqumo nesinqumo engisithathayo asiphosile. Kuwena nginabulili ngiyinto nje ephefumulayo ngomusa wesikhashana. Lala mlasa bazokwengula nguwe lo osungibona ngingelutho emehlweni. Namhlanga lusamadada kweliphezulu ngoba ngisakhumbula nje. Wathathe wonke amaqhubu wakhela ngawe sakhe isidleke. Phuma kimi, phuma kimi, phuma kimi. Amandla enginawo ajulile afihlakele emehlweni awuwaboni. Uzowabona kanjani ngoba kwamina awungiboni ngawakho. Mina ngiyinjini endala kade kwasiduma ingawudla udizili. Ngiyisinkwe esidliwa zihlwele emva kwenqaka igoli lehlulu nozinti. Mina ngingumpheki wokudla okungaboli okudliwa ingunaphakade. Ngingumgijimi ongahefuzeli oshaya intambo kuqala belandela. Angazi noma uyangizwa yini ngingumnqobi ngesikhathi zokuhlwa. Ngidedele ngemithi yakho konke okwami kuzohlangana kwakithi. Uzongibona ngingomdala kuwe endlini eminyama enenhlansi yethemba.